Isifundazwe KwaZulu-Natal sekusemome ukuthi sinqobe lesi sifo esakhahlameza abalimi abaningi nabafuyi ezweni lonkana, njengoba wengamela umnyango wezolimo ehlangene nabalimi baseNkosi uMtubatuba ngenhloso yokubafundisa kabanzi ngalesi sifo. Sigome ngempela sesingaphezulu ka-1.7 million esesiwugomile. Sekusele kancane in 2 weeks time. By next week nje ngiyobe sengikhuluma ukuthi siqedile thina iKwaZulu-Natal yonke. Usayinselele enkulu ukuthuthwa kwemfuyo engagonyiwe. Singagoma thina uma kusekhona i-animal movement akuzukusizakala sikhulumile ke noNgqongqoshe kaNational savumelana sonke ukuthi kuzoba nezindlela esenza ngayo ukuthi inkomo noma imbuzi zethu azingahambi. Kunxuswa nentsha ingene kwezolimo uxoshwa ikade eziko. Kakhulu abantu abasha okuwayibona abasekwaziyo ukuba namalokhuza asekahle amadolo asathambile ke besondele kwezolimo ngoba sekucacile ukuthi ezolimo yizo ezoba isixazululo sokuqeda ukuba obushikashika abantu bakithi ikakhulukazi abantu abasha. uMadlopha Mthethwa uthi bazoliphothula ngesonto elizayo uhlelo lokugonywa kwemfuyo.